Uyisizwe wakhula ngendu. Mawumfana ukhula ngendu uthini ube indoda. Hawu ma ngakubuza nje ukuthi ubhubhe umuzane imxoshanga yini la ekhaya wavuma wathi nimxoshanga. Yebo nqobile ngani yami. Saxoshwa ubhuti wakho lekha. Phela sekhaya la kubapho sesingamxoshwa kanjani. Wahamba nje ngoba beyoxoxisana basekhaya shusha bazwanaba ngene bapho wakhe. Asasike ngani ukuthi washona. Impilo yami igcwele ama-suicidal thoughts anxiety kanye ne-depression. Utshwala kuphela engibona ngathi bungangikhipha kanti buyangifaka kule fishi. Wengabi awu kwenzakaleni siseqinisa ubhuletha ngabilokhu ngoba ngibese nilungisile phela izinto. Kanti uthi njalo nje bese imali imbuzo ngebhuletha njalo umsebenzi ufaka ubhuletha phakathi komsebenzi. Umsebenzi. Impela hayi okusho ukuthi sengizokhuluma nomfowethu lo uChristian. Sekuzohamba yena. Nakuba uthi umsindo wakhe lo ngifuni ukulandela umadwadwayo bami. Hayi. Sodla kamnandi mamshayile lo. Ake ngicele wena bafo ukuthi uyongimela la. Impela ngoba manje mangingekho phela ngimenyiwe kuzoba ngathi ukwedelela izwi lenkosi. Kululeka mawa. Into engifuna kuyisibhamu. Yini into ehlekisa ngiyahlekisa mina kahle ngomthetho. Cansi zamashinga chacha. Ayidlishele sizakithi. Ake sithembe nje abantu abami ukuthi ubaba omdala wena uzothi mefika. Ayike inhlasibele kule Sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoka inzilo kuzosondela yonke imoya. Thembu uyayibona yini kodwa usize lithole uMamtshali okomjondolo wakhe kuyaziwela nje okuyingane zakhe lezi zabafana ezimbili akusebenzi lokho okuncane kwentombazane na 11 years akufundi. Hey isho uliphinde mamhlobo. Hey lo yamfazi walibona walibeletha usize. Hey futhi okwakhe akufani nokwami. Engane kuthakathwa uMangubane. Yehenwe bantu. uMangubane yena yedwa lo. Hayibo. Kanti amanzi amnyama yini? Khohlwa amanzi amnyama. Ayinuki ngosiwe. Nami nje ungibona nje angimfuni ukumbona uMangubane. Vele kuyasho ukuthi uyahamba. Usho kanje ntombi? Hayi le ngiyoyicela amagwaba bechoba inkosi. Ngiphethe umhlaba wonke. Yabona namhlanje hayi namhlanje hayi kuzobonakala ngoba ngithi usifane lapha ngithuma isilimo. Yafika namhlanje. Isilimo phela ithuli. Yafika. Mamela ngikutshela about yesterday ukuthi bade Friday kwenzakale. Ngene kwenye club engingayazi. Igama ngingu Sibanisezwe. Ngisenje lana ukuzobheka ubaba ongizalayo. Ndoda. Igama lakhe kuthiwa kwakuMthandeni owayedume nje ngokushayela amatraka. Noma ngubani? Nangu umfana kaMthandeni. Uyena nezinqotho zakhe.
Hayibo uyimpela. Uyambona kodwa lo mfana ukuthi uyafana nobaba wakhe. Sengazathi wayimphikile. Uyona inqotho. Yeyeni webantu. Semazi mfana wami. Usukaphi kodwa ntodana? Shuthi ngathi ngimuntu nje obese egoli isikhathi esiningi. Ngikhulele nje egoli nangokubamba amatoho. Ngibe umuntu obese egoli isikhathi esiningi. Kodwa manje uma ngithi ngiyabona izinto ayihambi kahle ayilungi kahle kwase kudinga ukuthi ngizobheka imvelaphi yami ngithola ukuthi ubani indoda engizalayo. Mfana wami. Yebo. Ufike khona impela. Kukhona la. Nangu nje umuzi kaMthandeni la ngenzansi. Ngempela mama. Yebo ndodana. Kukhona uma wakho la, umamtshali nabafana bakini nengane zakini. Kodwa ngebhadi ubaba wakhe akasekho ndodana dala shiya. Akasekho ndodana akasekho. Ungahamba nje ndodana uye khona. Asazi noma bayokwamukela kahle yini. Kodwa okwakulo wamuzi hayi ngiyawesaba. Mntana. Awu kodwa uyithuselani ingane ifika nje isuka kude eGoli. Usuyithusa ngomuzi ingakangeni nakona. Hayi suka wena isiphoxi. Hamba mfana wami ungamnaki lo mama. Hamba ndodana sijabulile ukukubona. Hayi ngiyabonga kakhulu wami ngoba seningikhomisile nje sengofike ngikuthole khona okunye. Siyabonga ndodana. Ngiyabonga kakhulu. Hamba kahle ndodana. Hayi uyafana uyambona kodwa. Uyena nesinqondo. Hayibo. Uyena nesinqondo. Hayi angiyazi lento. Sizwe sakithi. Ngiyazi nyamangala njengoba ngilapha ke ngithunywe ubaba. Ngoba ube nendlela ephuthumayo akayithathile nebalekile. Ube esengicela ke ukuthi ngimbambele mina mathupha ukuba ngigcobe inkosi entsha. Ngiyabonga. Bawashiya amakhosi akwazule banga ubukhosi mfokazana bawashiya amakhosi akwazule banga ubukhosi mfokazana Ngena. Sanibonani ekhaya. Awu sawubona ndodana njani? Hayi sikhona. Sikhona. Yebo. Igama lami ngusibani. Sibani Sezwe. Ngihamba ngifuna la ubaba kwakuthiwa umthandeni wayeshala ama truck. Manje kunoma bengihlangane nabo nabangichazela ukuthi kula ekhaya. Ngithi angizwi ngisemzini alright noma mhlambe ngilahlekile ngazi. Ngithanda ungaqondi kahle. Hayi, ndodana usemzini alright. Ikhona la. Okay. KaPhakathwayo. Mina ngumamtshali. Unkosikazi wakhe. Okay. Okubhlungu ke ndodana ubaba wakho usashiya. Uthe uqhamuka phi ndodana? Ngisuke eGoli ngokwamatoho. Hayi ngake ngezwe ngomngani wakhe ayisebenza naye lapha eMathilagini ukuthi kunentombazane ayitholisa umntwana ngalena. Yebo umama ke lo ngizalayo. Awu siyabonga ndodana. Hayi ke abantwana bakwenu laba uMqapheli lo, uMpumelo, udade wabo omncane. Hawu Mpumelo. Kwangathi wethukile nje mntanami. Hayi ma. Akwazi ma ukuthi umfowethu lona. Hawu Mpumelo, akho nto azoyifuna lo mfana. Umntaka baba wakho lo ingane kaMthandeni le. Umthandeni nje ngishoni. Ma, ngithi cha. Awukwazi nje vele uthemba umuntu ongamazi. Akusiyena umfowethu lo, akusiyena wakithi. Mpumelo. Hamba kwenzela umfowenu ukudla. Kukude lephuma khona uphuma le eGoli. Hayibo. Uma ngikhuluma nawe nje mntanami. Uphuma kude lo mntwana le eGoli. Hamba menzela ukudla masinya. Yasafuna ukuthola nje kokuphuza. Hayi landela yena udade wenu mfana wami uzokukhombisa la uzithola khona amanzi. Yebo. Phuma. Insambathe engayani beyikhuluma noma. Ubani vele wena? Yini inhloso yakho? Ngiyaxolisa Mpumi.
Ngiyazi kusenzima ukuthi wamukele lento le. Kodwa iqiniso lento le. Ayikho lesingayenza. Lalela. Uzohamba uyotshela umama noMqapheli ukuthi yonke lento obuyikhuluma akusiyona. Wena uyisithandwa sami. Lalela Mpuma. Ngiyazi ukuthi kusenzima ukuthi yamukele lento le. Kodwa ngeke silibalekele iqiniso. Wena udade wethu. Thina sobabili singoPhakathwayo. Angeke kwazi uqhubekela relationship yethu. Ilokho emalokwazi. Usukhohliwe yini ukuthi sachitha ubusuku ndawonye eBNB ngalela langa? Hayi sengivele ngabona ukuthi ucabanganga. Uzothini mangabe ngikhulelwe kuyimanje? Uzobela ucabange fast ke. Yazi yini? Ngicela ungiphumela la. Uhambiyele ngakuma. Bazode basola. Hamba. Phakathi wakithi njoba senibonile inkosi yenu ingena yazohlala lapha esihlalweni iyafisa ukuba ikhulume nani njengesizwe sayo. Dawizi Sizwe sakithi komapholo sekuyimina inkosi yenu entsha la lesizwe. Konke kuyizinkinga niyokudlulisa la kimi. Sekuyimi inkosi yenu. Ayiye! Sinaka ngoba semzulu umuntu. Siyamqonda. Siqonda. Faka umoya uphila impilo ubheke phansi ungakhulumi. Maduze nje ubaba wenu omdala uzongena. Hayi phuma uyoliphendulela eminyango umntanami ngeke sithi sinomhlangano. Bese ukhuluma nocingo okuzoba ungahloniphi lokho. Dola. Njengoba udecide ukubaleka wena, wazi kahle ukuthi uyangikweleta. Usukhohle ukuthi unengane wena. Lalela Don, lalela. Ngicela ungalinge uthinde indodakazi yami ngiyezwa. Yabona if ungakhokhele namhlanje imali yami. Ukwazi ukuthi le ndodakazi yakho leyo uyayithanda nalo nkosikazi wakho. Ngeke usaphinda ubabone mfana wami. Ngiyakuthembisa futhi. Uyabo umuke wathinta unomthandazo wathinta nendodakazi yami. Ngiyakutshela. Koqhuma nhlabane ezinye zofeketha. Mina ngazana nabantu la. Ngazana nabantu engizobathumela lapho eGoli babhubhise yonke operation ozama ukuyenza lapho. Hey. Angisana sawukade ngalicina. Yebo phakathi baba. Qapheli. Lutani. Oh, ungiphothi. Bume. Oh. Hayi bayeke baba. Uphi umvelo? Hayi ekamvelo ke. Eyelinye ilanga baba. Idinga isikhathi, ake siyeke namhlanje. Okay. Manje lo ndodana engihlangana naye la. Lo ndodana ohlangana naye la, okamfowenu umthandeni. Wow. Ngazithusa baba. Uyamazi umfowenu. Ubeqonya wonke umhlaba lo mfana lo wamthola le Goli. La kade esebenza khona. Kade sehambe efuna nje ubona nje. Hey. Umfowethu lo ngumazi kahle. Ayi, wakuyinkosi. Inkosi inja yesonto. Wazalisa umhlaba wonke lwezingane zigcwele amaqele wonke. Hayi badle. Nami nje lapha ekhaya ngibhekene nenye ingwadla. Hey. Eyiphi? Ubheka umuzini baba. Ungaba ubani omunye? He, ubusengakanani Nkosi yami.
Sokeke manje ke sikhambe ke. Sikhathi nasi. Uhamba nje bafo ukhulileke. Hey. Kwakunini? Imfene bafo. Oh. Unjani baba? Tamdi. Akakhe ngakahle ngikutshela ngathi umnambile. Yini manje baba? Ubaba. Bamdubulile ubaba. Akusiyo le nje besitshela ukuthi yona bengimuzi. Mamela ngikutshela about yesterday ukuthi bade Friday. Njoba ngize lana ngizozama. Ngize la eKZN ngizolungisa indaba amanzi amnyama uyiyona yenza ukuthi imali ingangeni. Yabo. So uma wena ufuna ukungosha kanjena ngizokwazi kanjani ukuthi ngihlanganise imali ngikhokhele. And after hour mongakathumela imali yami ukusendela isithombe sekhanda lendodakazi yakho angithi yona into eyifunayo le. So nziyanzima for this business ngeke umuntu angichaphaze nje kanjalo. Vele boss ama akekho umuntu ufana ukuyise wena. Vele uvule 6 feet underground for the business wena boss yami. Manje sibane lemigulo ukuthi ihleli ikufuna ufile xa ifika apha endlini ifika ndihleli nolwandle ungekho. Nomthandazo. Ngicela uqinisekise akekho umuntu ozothinta wena. Akekho umuntu ozothinta ingane yami ulwandle. Lokho ngizoqinisekisa whether ngila okanye ngiseKZN akekho umuntu ozokuthinta. Ngicela nje wehlisa umoya unginike ithuba ngilungise lento. Cha mina ngithokozela nje ukubona izingane zikamfowethu sezikhulile zihlangana okusho ukuthi kuyahlanganeka. Yebo baba. Ingane zikamfowethu zihlangene. Ingane zikamfowethu. Umfowenu wona yena muphi? Lwambulala lomthakashani. Kahle mfazi. Yena mfowenu lo. Mina angihambisani naleli tulo leno. Okwesibili angifune embulale la emzini wami. Mina ngingokuqala uma ngase kuthiwa nje umfowethu uvelelwa into noma uyafa engiyo emaphoyiseni ngiyovula icala. Futhi ngiyangidina nje lento eniyikhulumayo. Awuthi ngizihambela. Bese ngasho kabi ngilami. Bese ngakhuluma kabi. Ubamncane ngoba vele bayazwana mfowabo. Uyabona noma bekhuluma ukuthi cha ayikho into abayisola layo. Ngicabanga ukuthi simsebenzisi ubamncane ukuthi bo yena umuntu ozostrike. Angeliqala lana kuzoba lula ukuthi ubaba asondele bese sikwazi ukuthi singene ngoba vele bona bayazwana. Sengilibonile leli culo lakho libophe noyihlo. Uzama ukuqhatha ubaba nalomthakashana oyihlo khona ezofa ubaba. Ngqa. Akulingi khona umuntu ongayazi yangeza. Funa simkhwebe simfuthe bafana ngaqala bot funa bulawe kabuhlungu ngesihungu namhlanje usuku kumela ngitazwe ngegoni bullet kilo ngomkhono manje ungadala umbulale maluma akathwale Yena mfowenu lo ngabathakathi bezintsha. Hayibo. Ngapha awukwazi ukukhuluma kanjalo nobaba wakho. Ishona phi inhlonipho? Mamtshali. Baba.
awumiyeke lokufana khuluma. Awuthi usuyindoda wena usukhulile. Nomlomo omude. Khuluma ke ngizwe uthini. Umthakathi wena umthakashana wena wabulala ubaba wena esikhundla besisomfazi lo. Nabulala ubaba nina nizitsha. Lekha siphila ngamanzi amnyama lekha ngenxaka asiphumeleli ngenxa zenu. Lezintsha lezi ngabathakathi nina ngothuni. Thakashana kabi wena ntsha. Uyintsha wena. Ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoka inzilo kuzosondela yonke imoya emibi ngale manqwabeni ngivuke ngirepha amagama enesithunzi ngiyisithunywa sibi sithunywa sabantu abangasaphili ngirepha izinto ezimbi ngirepha umcabango womuntu ofile ngidinga imthambo lekhanda lekhehle lafakelezini thole nolimi lomuntu ophilayo ngakezukuva bathi abalele namanje bakwimishini emashini bathi angibuza ukuthi bafile kanjani bephefumula bathi abafile bashintshile igama kwabamadlozi bafile kanjani bekwazi nokudala ingozi bathi abathule bakhuluma nawe emihla malanga ngingawuza uhlala ukudidiseka inkolo yabelungu bathi buyele ekhaya uyoshisa impela kumntu wakini khona ulako lube ngizanalo luthunyo labadala mina ngithunywe